Nginibingelele nginamukele kusele dengwane ke imizi ke eminingi ngaphambi kokuba ke kushe umlilo laphana ke ongaziwa ukuthi ke ushisa ubani ke oshe ke ubusuku bonke onakelisa ke izindlu zabantu ke abaningi kanye nemfuyo ke laphana ke emadlelweni ke isale ke ifile ke imfuyo yabantu ke kubhlungu ke okwenzakele njengoba ke kusha imililo kanti ke nomoya nawo ke awuyibekele phansi ke uma ke umuntu eshisa ke umlilo engabe ke esawunaka bese ke uhamba ke ungena ke emzini yabantu. Baningi ke impela ke abehlelwe ilesi sehlo kanti ke abantu kanye namaciko adumile nje azwakalise ke ukungenami kwabo ngomlilo ke oqubuke laphana ke endaweni yaseNkandla kanye naseShowe washisa imfuyo eningi njengoba ke nomoya ke umningi kangaka. Bezinga kwembukele bengizena zona namhlanje. Siyabonga. Umuzi wonke umuzi nje uyibuka ivuka mangobo angazi kathi nomuzi wensizwa uzokwenza siyasha umuzi wonke umuzi nje uyibuka ivuka mangobo angazi kathi nomuzi wensizwa uzokwenza